Sanibonani babalaleli boMusa Media nabalandeli bakhona. Siyanibingelela. Igama lami uZethu Maphoswa, itshitshi lomgunyathi. Namhlanje sivuke ngendaba ezinezinhle zokudlula emhlabeni kukamculi wamaskandi. Njengamanje sinozakwabo ichwane lekhansela elike lasebenza nabo naye kule ndima yomculo wamaskandi. Sawona. Angikubingelani Nkosazana, igama lami ngithosela ikhansela Sibonelo Armstrong Majola. Namhlanje umuntu uzwe izinto ezibuhlungu kakhulu. Mina ngimbiza ngokuthi uSibari, njengoba ngiganwe laphana kaDlamini. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu, ibuhlungu kakhulu. And umuntu uma ngabe uthi uyaqaphela, iy'ngozi nje zilokho zinako impela ukusondela. Iy'nsuku ey'ningi ngesikhathi esiningi manje umaskandi usengozini, angazi kwenzakalani ngoba even nje manje ukhona futhi ongena engozini yemoto. Uma njengoba ngikhuluma nje, kodwa njengamanje indaba ingosicebi. Kodwa-ke sithi nje dude emndenini, noma sisuke singalindele, kodwa ekugcineni kufanele samukele uJehova lonto asuke seyishilo, kufanele samukele njengoba injalo. Ikuphi ongamkhumbula ngakho uSicebi? uSicebi-ke ngeke ungabhala iBhayibheli ngosicebi. uSicebi okokuqala nje-ke umuntu obe-neutral, ophila nabo bonke abantu, yabo. Futhi kuzwakale ngesililo esibekhona ey'nkundleni futhi uma uqaphela, yes, even ama-feature, abantu abaningi banawo ama-feature Sicebi, yabo. Leyo nto iyakutshela ukuthi uSicebi uphila amasayidi wonke ebantwini, akanayo into ethi unesayidi, yabo. So enye yezinto-ke leyo nje, nenhlonipho-ke nokuthanda nje abantu, nokuhlezi ey'hlekela. Angimazi ngisho ediniwe ukuthi udinwa kanjani, yabona. So nje yilezo zinto lezo uNkulunkulu ukuthathile bafowethu, ayikho into esingayenza, vele sonke asihleli. Mhlambe kukhona mhlambe kwakusasa ngiyahamba kwazi bani, kodwa nje sithi emndenini nehlobo nabalandeli bakhe uSicebi sithi nje dudu. Nakuthina kubuhlungu kakhulu uma uthi ungena ku-social media njengamanje uhlangabezana nenkinga, yabo. So ngigcina mina nje senginqena kwakungena ku-social media, yabo, ngoba ngivele ngizokushisa inyembezi, yabo. Umuntu uma kade umkhonzileke uvele uqala ungakholwa, kodwa yabo uthi uma ngabe u-social media ukutshela ukuthi hhayi, noma ungathi uyayiqinisa leyo nto ikhona yenzekile, yabo. So ayikho into esingayenza, ayikho into esingayenza. Sisiduduzekani nje baculi bamaskandi. Ungathi abantu abaningi bangasika iphethini kuyena uSicebi ngokuthi abe-neutral. Nangokuthi siyazithanda iy'ngoma azothanda. Ubani osezosijulisa abantu? Ubani ozosijulisa? Ngoba phela cha-ke bejolisana ngempela. Bakhona nomenzi bazoqhubeka, igenge nje abangani bakhe, ikakhulukazi igenge enganganaye igudi kakhulu lapha emjolweni. Ungasabi. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu uyazi ukuthi ubenzani, thina ngeke sisho lutho. Akasolwa, ngikusho njalo. Naye kuthiwa akamfundi umuntu ongalungile, usuke efuna olungile. Ufuna abalungileyo. Mhlawumbe nje inhliziyo ususinqothi kudlule emini. Yingakho abathakathi bengafiki kufa thina nje. Siyabonga kakhulu. Okay, siyabonga kakhulu.